udla nyakudla khona la ngishoda khona kiyoba nini kodwa ngendlala lubala khona la ngishoda khona abo kuloyishilo nje ingoma ethi uyakhala ubaba noma wema ukhala ngezinkomo yeza loboluma hayi impi mayilwe zoxosha ibonakala ngani ibonakala ngokuyaleni yelena awu njengoba sinitshela nansi impi khila nayo dibonakala ngakho lokho masingakafiki lapho sisuke singakenzi lutho Mayenze lutho. Ngaba impukane ongithinta impukane zongilandela impukane ongithinta ngiyothi ngaboni angisafune khulu impukane zongilandela ngiyothi ngaboni angisafune khuluma manje lo munye uMangobese mangafalisi ufika ngo95 babe sebenza futhi enye ingoma elinye CD ekwakuthiwa uKhamanzi kwakuthiwa uKhamanzi babe sebenza lona bona kuhamba kwaba nenkinga endimeni kuhambe kube nama challenge kwabe sekuba ukuthi lapho kuKhamanzi kwa nokungaboni ngasolinye naye lwengangiqale naye kwa ukuthi vele sesindawonye ke ngoba nabo Khamanzi kwakwaba sekhaya ikhaya lalilodwa wabe sehamba udadewabo esasiqale naye waya ethembisa kumatshitsha amhlophe yes yebo kodwa babe emcele eyonceda kumlamu wami hayi kwasekuba nalokho ke nje ke izinto ziyenzeka ngendlela zazo wagcina ke esehambile impela ilapho ke sesisala sisebenza noMangobese omdala yebo aqhamuka amatshitsha amhlophe nawo futhi afika angifuni uqamba amanga ngifuna ukushaya amanga afika impela kwezokala kwaba ukuthi hey nikhona Baba ukuthi kubi ayisashayana impela ngoba wawuthi mangabe ko December nomnye wayibeka indlela ufuna ukuza ukuthi kuthiwani lapha yana ngoba wonke umuntu owayenza into yakhe kwakufanele nawe wazi ukuthi fanele uzoshaya ikhanda zona zayibulalana nina ni producer ubaba uShobeni ngaleso sikhathi sasi producer ngakho ubaba bani konje uRichard Siluma inkabane ngisazi ngisengilibela igama lekhampani bona ba producer uba ngalo abamatshitsha amhlophe Mahawela babe producer uNtuli yebo babe producer uNtuli bona hey and then ingane ziyamfisa ngizothi izingane amakhosi zivela la ekutheni kukhona abanye bethu abanakho lokho noma mhlawumbe engekho wake waphuma wayothwasa yes kodwa nje into ekufane nokuthi kuthiwa unomoya yes kufanele ugxotshelwe wenze lamagobongo abanye bethu banakho lokho kusho ukuthi kwa egazini nje babehamba nakho kwase kuba ukuthi ake kuvele lokho ukuthi nakho sinakho noma kungasho ukuthi kuphumelele sazenza ingane amakhosi saqeda ukwenza ingane zamakhosi nazo futhi sabona ukuthi abantu bayayithanda kakhulu kwa ukuthi izinto zakhona iningi ezenziwayo bahamba ke nabantu abanye ababekwazi ukuyidlala lento ingane amakhosi bungakwazi ukuzenza nje kufanele uye studio kube ne drums la live wabe seshiya ke ubhuti emhlabeni lo bekwazi ukusenzela leyo drums eGoli endeni ke ngabe senginyuka sengifika la eGoli sihlangana sonke uye uNtshebe Khuzwayo uShobeni Khuzwayo umqapheleni Magubane uNikwane Ngobese sabe ke sesiye studio masifike studio senze sikwenzayo ealbumini yethu yokuqala inkomo hayi sathi masilapho nje sasithu amantombazane ngaleso sikhathi yebo kodwa esithombeni sase sibaba u3 yebo hayi mase sise studio sekufuneka igama manje sekuculiwe
sekuculiwe kufuneka igama kuzoba Alilali igama neyiculela. hayi siyayiculela nje sekabi nalo igama. Hayi kwabe ke sekuba ukuthi nomunye uqhamuka nombono wakhe nomunye uqhamuka nombono wakhe ukuthi hayi ngoba zalwa omama nje yini singabi izingane zoma ngoba sihlangene sehlukene futhi uma ngobe sekwako wakwahlazakazi ngaleso sikhathi thina singaba seqhudini kusho ukuthi ngoba siyithimu nje sizingane zoma sisonke Hey yebo yabe abanye kwathi bayazama ukuthi hayi ngathi abakhona kwaya ke emva kweingane amakhosi kwenziwa ingane igospel yes ukuthi usho ukuthi lento ikhona ukuthi ukhona nomehluko weingane zoma kusekhona ubaba umphikeleli namanje uyabonakala yini umehluko zisafana naleza ingane zoma Umqapheleli ngobani okay bagubani bagubani ngizothini angeke kufane ncamashi ngoba uyu umuntu obesibambela uBase Voice yeah yebo usibambelena umfana osisizayo manje onjengofa lapho khuzwa uyo ozama ukusibambela leyo ndima kodwa phela umuntu omdala entweni yakhe angeke efane nomuntu osumthatha umcela ukuthi akakubambele njengoba engasekho loya especially kuyiBase Voice yes yeah akusefani khona kucishe kuyele khona yena umfana hayi uyibambile ukuthi uzokhula kahle uyabona ukuthi naye kuzoya ngokuya ayijwayele lento kodwa hayi ingane zoma ngathi ayizwani namatshitha mhlophe ingane zoma ayizwani nemthetho leyonke lento hayi thina kwakungezwa nokuhle ngoba kwakuliwa ngengoma hayi zona zayibulalana nengoma ngoba omunye nomunye kwakufanele ulalelisise uma nisebenza kanje kufanele uyithathe into yomunye uyohlala phansi uyilalele nawe uza ukuthi ugadlile la nami kufanele ngishaye maku ukuthi ungishaye ikhanda angishaye idolo lapha nje besiluku lokuhle ngoba mahlangana kumnandi kudelila kukho la kuthiwa sekunenkinga khona yes thina okwethu kulwa nje kwabantu besifazane kuhle ngoba siqhamuka hleke kube mnandi hayi ukuthi nomunye mayisebona omunye sekuba nalokho nabalandeli sekuyaxatshanwa ngoba ukuthi nakusekuqhamuka obani thina okwethu kulwa nje kuhla ngoba kwengoma kuphela fana nokugadla kwakhona akusikho uvela ukuthi wagaga uyabuka ufuna ulalelisise ukuthi kusho ukuthi uchaza ukuthini khona ayikho nami indlela engakwazi ukumchaza ngayo ukhululekile lo yamuntu uyayixoxela lo muntu kungaba uwe nje onenkinga naye hayi yena ngobe nenkinga nawe hayi ukhululekile shemu umama Xowa ngithi wena ntombazana wena usikhombisa ukusoba ukuthi ayikho la phela uyasebenza nemthetho funa bephela ukuthi mawukuthi khona ngabe uthi hayi ingane zoma nabo futhi osisidwinisiwe mahlangana akunankinga siyabingelelana makuhleliwe hlele sonke siyayixoxela siyayihlekela umculo nje kahle kahle kwakuyinto ekufanele kuphilwe kanjalo umdlalo kwakufanele siphile kanjalo mahlangana siyahagana sihlala phansi makuthi omunye akasho ingoma uzoyishola ingoma uyabona isijabule nabafowethu abenze yona leyo yes asathi kwena bonke abantu